ukuthi afe ngempela. Kungayi ngokuthi yena nje uvele wamukela uvinika. Amen. Hallelujah. Nawe akazange wawuphuza lowo vinika. iBhayibheli lithi wakhe besikhanda wenze njani? Wafa. Kodwa ukuze baqinisekise ukuthi ufile ngempela kwathi ukuthi elinye lamabutho lithatha umkhonto liyomhlaba ohlangothini. Hallelujah. iBhayibheli lithi ohlangothini lakhe kwaphuma ini? Amanzi nani? Negazi. Glory to Jesus. Lali ngabona ukuthi leli linye lebutho selivula umnyango wokuzalwa kwebandla. Selivula isango lokungena kwethu. Njengonobo umkhumbi wakhe umnyango wawusohlangothini. Hallelujah. Laqinisekisa ukuthi angimhlabe ngomkhonto. Abasibhalo lithi wabe kunesotsha lalineso elalingaboni. Uthwalatshaza igazi same time lathintiso lesotsha lavele labona. Hallelujah. Uyabona ozombulala kodwa manje uphiliswa yilo ambulalayo. Bathemile kaNkulunkulu. Hallelujah. Sebaqinisekile ke manje ukuthi ushilo ngokubonakele ngokwakhe wakebisa ikhanda wafa. Kodwa elinye lamabutho aqinisekisa ukuthi awufaka umkhonto. Maya ufaka umkhonto kwaphuma amanzi negazi. Awuphumelise. Yes, continue. Sibona iqiniseko la. Obonileyo ufakazile ubufakazi bakhe buqinisile. Yena ke uyazi ukuthi ukhuluma iqiniso ukuze likholwe nawe. Now obonileyo ukhuluma ini? Qiniso. Hallelujah. Glory to Jesus. Asifunde again John chapter 20 verse number 24. Praise the Lord. Yebo. Kepha uThomasi omunye kwabayishumi nambili othiwa uDidimu wayengekho kubo mhla efika uJesu. Oh, amen. Now uThomasi wayengekho kubo mhla uJesu njani efika. Wenze njani? Sibonile inkosi kepha wathi kubo uma ngingabone ezandleni zayo. Now uThomas wayazi ukuthi inkosi njani ifile. Akayikholwa lento ukuthi inkosi ivukile. Hallelujah. Namhlanje sizothi inkosi ivukile. Hallelujah. Inkosi njani bazalwane ivukile. Ungafaki lapho Luke chapter 24 verse number 46. Inkosi ivukile. uKristu begamelwe yini ukuhlupheka ngalokho aze angene enkazimulweni yakhe na? Luke 24:46. Wathi kubo kulotshiwe kanje ukuthi uzakuhlupheka uKristu avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu. Avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu. Hallelujah. Ulotshiwe. Namhlanje sizogubha ukuthi uvukile. Akavuka
Kavukanga yedwa kodwa uvuke nezinto zethu. Hallelujah. Now uThomas wayengekho mhla uJesu ebonakala phakathi kwabafundi bakhe. Mabemchazela ngaye Thomas akazange wayikholwa leyo. Hallelujah. Uthi-ke uJesu mayisefika uThomas emtshela. Sifundeleke sisi. Kepha uThomas omunye kwabayishumi nambili othiwa uDidimu wayengekho kubo mhla efika uJesu. Ngakho-ke abanye abafundi bathi kuye, siyibonile inkosi. Kepha wathi kubo, uma ngingaboni ezandleni zayo inxeba lezipikili, ngifaka umuno wami enxebeni lezipikili, ngifaka isandla sami ohlangothini lwayo, angisoze ngakholwa. Angisoze ngenze njani? Namhlanje bakhona abantu abangakholwa ukuthi uJesu wafa wavuka. Hallelujah. Kodwa thina sikholwayo ekseni siyazi ukuthi inkosi yafa yavuka. Glory to Jesus. uJesu uyinkosi. Maqhubeka iBhayibheli lithi uThomas esezwile noma wafika wathi uJesu zisa lapha wawezwa amanxeba wezwa ukuthi iphikile bengenela uthi manje sengiyazi ukuthi uyinkosi noNkulunkulu. Hallelujah. Uthi uJesu babusisiwe abakholwa bengabonanga. Inkosi yafa yavuka ethuneni. Hallelujah. uJesu sihamba namhlanje sizokhupha ukuthi ithuna lihloliwe linqotshiwe. Hallelujah. Khona izinto ey'ntathu ezibonakele ekuseni uMaria bavuka baye ethuneni. Uma begijima baye ethuneni lithi iBhayibheli bebesho bethi bani bayosiginqela ithuna. Uma bafika ukuthi kunengelosi beyikhona ethi nimfunelani aphilayo abafileyo na. Hallelujah. Akakho lapha kodwa unjani? Asisho njani? Unjani? Uvukile. Ithuna lakhe li-empty. Nabaningi ababevalele emathuneni namhlanje. uJesu niyamuduyile ethuneni. Alisakho ithuna lizomvalela. Ithuneni belinkinga zakho adibana kanye nazo. Kodwa siphuma kuleli phasika uvukile. Ithuna li-empty. Hallelujah. uJesu akakho ethuneni. Bathi abafundi bakhe behamba bebheka amahosi behambe beqoqa ngey'ndaba ezenzekileyo. Hallelujah. Wazwakala sephakathi kwabo wathi ukuthula. Bathe ubani wena awuzazi indaba ezenzekileyo? Lawa abayinkosi ingaluhloshiwe